Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu family, fans, followers, nabantu abathanda amakhosikazi kaBaba Mseleku. Ngicela ukulungisa lolu daba. Lena ye-scam mina ngisuke ngikuchazela ukuthi kunento eyenzeka kanje ku-social media. Be careful. Uma kukhona izinto osuke ucabanga ey'fana nama-investment noma ngabe yini ibhizinisi okutshela ukuthi ujoyine, check-a i-information le abakunika yona, uzame ukuverifya, ube nesiqiniseko. Sekwenzakalile la umndeni wakaMseleku or la besibazi kuThando Nes'thembu, kunabantu abenza fake accounts besebenzisa amagama abo, ngaba uMangwabe, ngaba uMakhumalo, manje sengene ney'ngane. Labo bantu kuba nento abayenzayo mase bethi-ke abanye bazokwenza imali enenzunzo kanti kuyiphutha abakwazi. Mina ngikunikeza lolo lwazi ukuze wazi, but angimele umndeni because ngibona ozothi sawubona baba uMseleku or sawubona Makhumalo, angikwazi ukuxhumana nabo. Mina ngiletha la indaba ku-YouTube, ngikhulume ngama-TV shows. Into engiyenzayo ukukunikeza isexwayiso because nomndeni usukhulumile ukuthi lokhu asikwazi, lokhu asihlangene nakho. So qaphela ukuthi wenzani because ngoba beku-TV kuyaziwa ukuthi banabantu ababuka le show, kunabantu ababalandelayo ngokwahlukahlukana ku-social media. So kukhona abasebenzisa lelo thuba benza ubugebengu. But uFix SA lo yimi ayikho indlela engakusiza ngayo. Usizo engililetha ukuthi yazi ukuthi lokhu akusile iqiniso, ungalahli imali, ungalingeki, kungabi futhi yilaba kuphela. Osaziwayo abaningi iyenziwa lento. Kunabantu abafike becreate ama-account ngamagama abo mase beqola imali. Engikwaziyo-ke abaningi behlezi besho ukuthi asikwazi lokhu, asikwenzi. So nami ngidlulisa lolo lwazi. But mase uzobhala i-message or i-comment ebheke kuBaba uMseleku akazukuyithola la because i-YouTube channel le kaFix SA. Ema-page abo uzama ukuxhumana nabo ngqo if ikhona into ofuna ukukhalaza ngayo because angikwazi ukudlulisa lowo myalezo. Mina nje ngikunika isexwayiso ukuthi be careful. Uma ubona izinto ezithi nanguMakhumalo wenzani, nanguMangwabe, uMayeni, uMacele, verifya lento kuqala before ufake imali. Kuningi abanye basebenzisa ngisho izangoma lezi ezidumile, uthola ukuthi umuntu uthi ugogo uSikhotheni wenzani akayazi leyo nto, omunye athi ugogo uMaweni ugcine sewulahla imali. So okwami ukuthi kwazi lokhu, angikwazi ukudlulisela i-message kosaziwayo. Ngibonge kithuba, ngibonge support, ngiyabonga angiqedi. Ngicabanga ukuthi nizongizwa kahle. Mina ngizokunikeza ukuthi nakho bayaveza ukuthi abahlangene nale scam, abahlangene nale trade or ngabe yini lo suku uyibona mhlawumbe kuthiwa faka u-1000 or 3000, abayazi leyo nto. So gadani ukuthi imali niyisaphi, nenzani ngayo because uzokhalaza ungakwazi ukuthola usizo kimi because angikwazi nami ukuthi ngizothi le mali bazokukhokhela yini back, kuzokwenziwa njani, mhlawumbe ukutrace lo muntu ukuthi ubani obeganga ngawe. Angikwazi lokho. Ngiyabonga kakhulu, ngiyaxolisa ukulanda kakhulu, but ngibona ukuthi kubalulekile lokho because kuba nokungaxhumani kahle nabantu. Ngibona ama-message engiwatholayo or ngibona ama-comments engiwatholayo ukuthi hawu, mina ngiyadlulisa nje, angimele futhi lo mndeni. Ngixoxa nje izinto lezi abayifaka ku-social media, ngiphinde ngikhulume ngikhulume ngama-TV shows, ngikhulume-ke nangoThando Nes'thembu. Kodwa i-message mase ngizwa ukuthi awuphela le iqonde kuMangwabe ngqo, mhlampe nje kube yi-video ngikhulume noMangwabe mase sawubona Mangwabe, angiyena nje uMangwabe. Noma futhi khona isikhalazo esiqondene noMangwabe, likhona ipage le-family, ikhona indlela yokuthi zikufunele ukuthi uzoxhumana kanjani. Ukuthi angazi guys ukuthi kwenziwa yini noma sixakekile yini ekwenza usheshe ukhiphe imali.
ungakatholi kahle yonke into, because nobani engaganga ngawe ukuthi avele ashuthe nemali. Benza izinto eziningi labantu abagangayo, ashuthe nemali eningi, ahamba ayoshutha nemoto kanokusho, ashuthe endlini kanokusho, azoganga la ku-social media. Usuyamthemba ngaleso sikhathi ngokushesha, so ufaka imali, seyacwila imali, akusakwazi ukuthi le case yakho ilandela kanjani. Angikwazi-ke futhi nokusolva ama-case akanjalo, ngiyaxolisa. So ngimnikezile isexwayiso, uma kuphinde kuvele okunye futhi ngizokuveza, because ngijwayele ukukhuluma ngalo mndeni nange-TV show. So uma be-update izinto ezithile ku-social media ekufanele ukuthi zibonwe abantu, ngiyaziletha la because into vele esi-public. Ngibonga ithuba-ke, bye bye.